bafo yabona into engichazelayo. Angizizwa. Bethu, ngiyachazela nje ilula kabi lento. Uyafika lo mpembu lo umzulu. Yazi ufika kwenzani lapha? Ungifuna into gquma lapha, ungifuna into zokuthatha, ufuna ikhatha zabantwana. Zonke izinto mana ke. Usho lo kufathisa manje afika lo nje lo ngisafika ubuya emakhaya nje. Ayiyayiyayi. Into zokugquma evasithi cabanga. Uyifuna kumina lapho nami ngithi wena ungithatha kanjani? Manje ubukoloza hayi phela bethu. Phela benza umsebenzi wami. Akasafika semakhaya. Phela bengazi boy. Washomeke usazongena khona noma usula. Hayibo uyabona la. Yabona la into engenze yona mfethu. Awushayi impela. Imoto eboqokile nje. Ngakhumbula lona sokuthi wafika wathola impama. Ayi before yacabanga. Kodwa kulungile yabona ke unyekelele mina. Mina ngimsa nami ima wena uzimisela ukuyenza la. Angimsabi ngiyakutshela nje unyekele mina wena. Uzobona. Nabone wethu yabona manje. Ngiyahamba ngiyolungiselela yena. Ngiyabuya. Hayi kulungile. Ayinkingi. Mama, hey, tell her you Mali a song, tell her you Mali a song, tell her you Mali a song. Yeah, I'm done. Go on the vessel and done. Go on the vessel and done. Go on the vessel and done. Mama, tell her you Mali a song, tell her you Mali a song, tell her you Mali a song. Yeah. I'm done. Go on the vessel and done. Go on the vessel and done. Go on the vessel and done. Ubetu zomshaya manje sabelethi ngane mkhane. Amshao. Ubetu zomshaya manje sabelethi. Oh, senguwona. Senguwona lo. Bangathi ngoba nenkinga ke nawe. Bangathi ngoba nenkinga ke nawe kule ndawo. Yini ufuna? Manje ngifuna ukuthi usethisele radio ngani inomsindo kakhulu. Inomsindo usho bani? Hayi usho umuntu nje amashule la complain ngaphandle. Imaphi amashule njengoba mina ngibona wena uzawona la. Hayi ukuthi nje hey bengicela nje ukusethisele kancane. Lalela ke impela. Ngifuna ukuthi uhambe uye kulawo mashule lawo. Ukwatshela ukuthi akuze wona la. Angeke ngizwe ngawe. Sezwana. Ngifuna ukuthi uhambe uze nawo wena la ezongitshela wona. Angeke ngizwe ngawo. Sezwana. Kungenjalo izophinde kwahlakanele lento ekwahlala eqaleni. Angizwini nesimzeli. Akube njalo ke impela. Yeah. Ona mina. Asemakhaya mina. Asemakhaya. Engikula makazi. Nawazi basa ngila. Asemakhaya. Nawuzolokhu Ekhaya yini manje into yenzayo lana yini wabona ba umuntu ebasevasithi asuka ngeke ngiyabona ukuthi le nshebe isande yawo landa uthi wena uzomtshela ucimela umlilo bani ucimela umlilo ucimela umlilo ucimela uyaziza la uyakha usungisabisa mina basongibone basomlilo la evasithi kuba umtshelo yedwa ngiyasabisa musukhuluma yabanda Ngakhumbule yona kuyabanda. Lalela lapha nami, bana ngitshelele mina. Yabona la. Shaya yazi. Mina ngoba mfana khase mina mfana. Uzobe ngathi uphela lapha ungabonakala. Tshela lapha mina yazi. Ngimtshelile. Benga ngimtshelile. Ufika la kwakho ngokucumula wami lo yazi kanjani. Uyazi kanjani? Ukuthi akuvumelekile ukuba sesikoleni njengoba ngitshela. Ngimtshelile ngokusabisa. Yazi. Ngihamba mfana mama. Lungi kodwa ngisakutshela kamanje angeke usivumele la esikoleni kuba ungazavuma nalo siqala ungitshela ngabafundi ngathi akahambe balala nawe hamba ulandela labo bangeke bevumele angeke ngizwe ngani yazi ngoba uyakholola ama security yazongisa lento yenza hamba walala wona hayi ngizolanda khululeka ngizolanda yabona lo mlilo ngeke uzubasa lo mlilo la Ndio kama ngazela zonke. La? Ndio kama ngazela zonke. Tjela. Tjela. Khola, no? Haya, ngeke.
Yebo. Yebo. Ninjani? Cha saphela. Mama, uyakunenkinga. Uyabona umkhono wembuzi lo ebengihlabele wona ekhaya izolo ukuthi ngane nawo. Ngiyafika lana awusekho mina efuthini. Njengoba la efuthini awusekho mina. Ngathi nenkinga mina kule ndawo la ngihleli. Angikwazi ukuqhuma, angikwazi ukuphalaza. Angikwazi nje ukuchatha mama. Nawe uyazi ukuthi abantu abamnyama namandla abawaphehla abamnyama kumele ngihlezi ngiklinekile. Ngicela ngilande la. Kungendlala lo ngizongilanda police station ngitshela. Ngizophula bonke labafana lamathamba khona. Lungile. Ngicela ngempela nenze kanjalo. Ngoba ngizoboshwa usho ukuthi. Alright, lungile. Yabo. Mina sengiyahamba. Yo, sunshine. Mina sengiyahamba.